Inkampani zabangcwabi ezincane zisemgwaqweni zifuna uHulumeni ayiphathe ngokulingana nezinkulu. Lezi beyivuliwe ziphoqiwe ukuba zivale ukuhlanganisa namakhaza kaHulumeni nawayimele. Bebefuna ukuthi kungabi khona ukuthathwa nokulandwa kwezidumbu kulezi ndawo. Uyafika uHulumeni uthi abangcwabi abanganawo ama-fridge ama-mortuaries asingabasizi abangasebenzi kwi-industry. Now we're talking about abantu abangcwabi abawu-30,000 la eSouth Africa. Uma uthi abavale lezi inkampani zabo uzobaqasha yini uHulumeni? If you take the COVID fund that was allocated by the government, none of the undertakers have been given the funds. It's not right. And some of them are very small undertakers. They depend on all this funding, so nothing has happened. Abanye bamakhaza baphoqwe ngesankahla ukuba bavale. Befuna ukungishaya, befuna abanye bethi bazongibulala, abanye bethi bazoshisa ama-premises omsebenzi wami. Kube sekufika ngenhlanhla bekukhona amaphoyisa. Sivulile icala kwi-police station eseduze kwethu, icala lokusatshiswa nokuzothukwa ama-members e-UTT. Kulindele ukuthi lesiteleka siphele ngoLwesithathu. Ezindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.